Sanibona, phinde nginibingelele futhi nanamhlanje nangalesi sikhathi. Kunezinto eziningi yazi uNkulunkulu thola ukuthi uyazifundisa noma uyasiyala ngazo noma kuba imiyalezo yakhe efika direct. But okuningi kuba izinto engithandayo mina ukuthi ngizifundele just to know more ngoNkulunkulu, to know more ngomhlaba esiphila kuwona, to know more about isitha sethu and to know more ngokuthi yini ekumele siyiqaphele ngaso sonke isikhathi. And izinto eziningi ngiyake ngithande nje ukuthi ngizishare because whoever has got the light kumele angayithathi ayifake ngaphansi kwetafula kodwa ayibeke ngaphezulu khona isibane sizokhanyisela wonke umuntu. So in as much as uNkulunkulu namhlanje ngifisa nje sikhulume ngama 9 commandments esithi. So in as much as uNkulunkulu enemiyalelo eyishumi nesitha sinemiyalelo nazo ewu9. And namhlanje ngifisa sikhulume ngaleyo miyalelo. It's just gonna be a very short summary nje la ngabhala khona and when I was doing this research. So ngale miyalelo le ngifisa ukuthi abantu baqonde ukuthi if ungayenzi yaNkulunkulu definitely wenze yaSathane. Ngifisa abantu babuyise ingqondo zabo bacabange bajule ukuthi if uSathane nemiyalelo ekanje hayi mhlawumbe nami ngiyakwenza nje lokho. Yazi nami ngiyakwenza ngempela lokho. Yazi nami things like that. So ngifisa ukuthi namhlanje sikhanyiselane ngokuthi mhlawumbe nje ugcina imiyalelo yesitha kwazi bani. So there are 9 commandments of isitha atholakala kakhulu kwi Satanic Bible because I like to study about everything to separate izonke izinto ezikhona and to see ukuthi umuntu engasizakalapi engakheka kuphi futhi engayeka ini ngoba ziningi izinto ezikhona lapha emhlabeni but kuncika ekuthenini wena uthatha kuphi uyeke kuphi. Nayo ke indaba number 1, Satan represents indulgence instead of abstinence. Kuthiwa ke uSathane umele ukuzitika esikhundleni sokuzithiba. Umyalelo oqala wesitha sithi sitha zitike, sithi sitha idla kakhulu noma ungadla kakhulu akunankinga, kanti njengoba udla uyalimala esiswini, njengoba udla mhlawumbe udla into engekho right, mhlawumbe udla ukudla okunamafutha okunosawoti, ukudla okunoshukela omningi, uzitika ukuthi wena uyayitika ngalelo khekhe uzulidle wedwa uzuliqede kanti you are busy damaging your brain cells, kanti you are busy damaging your kidneys, kanti you are busy damaging your heart, you are causing yourself isifo senhliziyo, you are causing yourself iBP, you are causing yourself isifo sashukela. Wena uthatha ngokuthi ngiyazitika ngaze kwamnandi ngaze ngayitika ngenyama engaka kanti isitha sithi yidle khona uzoba negout. So isitha sithi ungalinge uzithibe but zitike. Ukuzithiba sonke siyazi ukuthi it is abstaining ukuthi into uyiyeke nje completely. Like for an example uzothi ungumuntu I don't want to use any condoms or any contraceptives, so ukuze nje ngingatholi isifo futhi angifuni ingane yazini ngcono ngalali at all. So abstinence noma ukuzithiba into ekanjalo ukuthi into uyiyeke at all. Uthi hayi angifuni ukuyenza ngithi cha let me just leave it at all because angifuni ukuthi kuze kwenzeke something wrong ngempilo yami. So isitha sithi cha ungalinge nje wazithiba, zitike nje wena, zitike ngalabo bafana, zitike ngalowo mantombazane, akunankinga kanti usuzilethela izifo, kanti usuzilethela iHIV, kanti usuzilethela ama STIs, STDs, whatever izifo ezikhona lapha emhlabeni. Number 2, uSathane umelela ukuphila okubalulekile esikhundleni samaphupho angokomoya. Yazi baningi abantu abangakholele emaphushweni. Athi umuntu ayiphupho nje, phupho lenyongo, iliya movie kade ngiyibuka, awu lento ade ngiyicabanga, awu ayikho leyo nto le, iphupho lisanda kwenzana. Bantu baNkulunkulu sicela sikhumbule ukuthi singabantu bakamoya. Yes siphile enyameni vele, kodwa sibuswa yimimoya, nathi siyimoya. Let us quickly go to incwadi. uGenesis. Olesi nje kakhulu ngalokho bengifisa nje ukukhotha nje incwadi lapho khona ethi uNkulunkulu umuntu wamphefumulela ngomphefumulo
wakhe wase ebe kanjalo umphefumulo ophilayo noma isidalwa esiphilayo, ngoba uNkulunkulu wasiphefumulela wasifaka umfanekiso wakhe safana naye. It's Genesis 1:27 uthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Abantu abaningi baye bacabanga ukuthi uNkulunkulu wasidala kanjani ngomfanekiso wakhe ngoba sonke asifani. Shuthi kwenzakalani? No, uNkulunkulu sifana naye ngengaphakathi lethu, sifana naye ngemiphefumulo, that spirit esingaphakathi, that is umfanekiso kaNkulunkulu, because uNkulunkulu ungumoya, uNkulunkulu akanayo inyama. So athi kusathane-ke asikho isidingo sokuthi wena ukholelwe emaphushweni, asikho isidingo sokuthi ulobe uconnecta nezinto zakamoya akulahlekise. Ukulahlekisa nobuwena cabanga ningaphakathi lakho nomphefumulo wakho. So umelele nokubaluleka kokuphila. Uthi wena phila nje isinomi kanjani, wena uphila enyameni, wena nje hamba isinomi kanjani lapha emhlabeni, enza noma yini, it's okay, akunankinga. Because baningi abantu abakanjalo, athi umuntu mina ngiyaziphilela, mina ngikholelwa emaphushweni, mina nje mangenze nje ngezandla zami, ngamandla ami, mina ngiyayisebenzela, mina ngiyinsizwa, mina ngiyi-1 no-2 no-3, angidingi loyo ngikholelwa emaphushweni. Amaphupho lezi zinto ey'vele ifike nje isinomi kanjani. Bantu nidukile kakhulu, nilahlekile and niyozisola ngelinye ilanga mase nirealize after ithuna ukuthi kanti ngangiwumoya ngampela, babeqinisile. So vuka kusemanje uyeke ukudlala isitha, because ugcina umyalelo wesitha mawuthi wena ufuna ukuphila nje impilo esenyameni, ufuna ukuphila nje ngokuthanda kwakho, ugcina umyalelo wesibili wesitha. Owesithathu uthi uSathane umelela ukungakholelwa eqinisweni oyilo wena, nokuthi ukholwe into engekho. So umelele nokuthi ungakholwa nje ukuthi wena ungumphefumulo, umelele ukuthi ungakholwa ukuthi wena uvele ekhaya ezulwini, umelele ukuthi ungakholwa ukuthi udalwe uNkulunkulu, but ufuna ukuthi ukholwe into engekho. Ufuna ukholelwa ukuthi idlozi ilona elizokusiza ezokwelapha, ufuna ukholelwa ukuthi inyanga iyona ezokusiza ezokwelapha, ufuna ukuthi ukholelwa ukuthi hayi vele wena uyinyama, ufuna ukuthi ukholelwa into engekho. Why? Wenzela isiqinisekiso sokuthi ngelinye ilanga ungalingi wafinyelela embusweni wezulu. Wenzela ukuthi ungatholi iqiniso elizosiza wena, because iqiniso uJehova, iqiniso umdali wezulu nomhlaba. So if ungalazanga iqiniso awumazanga uJehova, if ungalazanga iqiniso awumazanga uJesu, wahlala emangeni, amanga into engekho, into ekhandiwe. Fana nengane mozoyithuma esitolo, iyidla imali, mase sibuya imali lapha eminyango, icabanga ukuthi ngithini ngima, ngithi imali ngidlile, ngithi imali ilahlekile, noma ngithi esitolo ngithe ngiyafika ephaketheni angisayiboni. Izofuna ukukhanda into engekho okungamanga. So isithe sihlezi sikhanda izinto ezingekho lapha emhlabeni, sikhanda amanga wodwa lawa agcwele njengamanje. Sikhanda ukuthi umsebenzi uzokusiza, sikhanda ukuthi umshado wakho noma ungashawa kangakanani qhubeka uhlale lapho noma kungenzeka ini. Sifuna ukuthi ukholelwe ilento le engekho, ukhohle ukuthi iqiniso ukuthi kumele uzisize wena, ukhohle iqiniso ukuthi lithi udinga uJehova empilweni yakho ukuze ezokukhulula, ukuze ezokusiza, ukuze uzothola ukuphila okuphakade. Okuyilona iqiniso olidingayo lelo ngempilo yakho, okuyilona iqiniso ohlezi ulangazelela wena ngingaphakathi lakho. So umelele lokho kuSathane uthi cha, ngalilinge nje. So ugcina umyalelo waSathane-ke if ungakholelwa eqinisweni, ugcina umyalelo waSathane if ungakholelwa uJehova. Awugcine ishumi angithi, ugcine u9 yaSathane. Number 4, uSathane umelela umusa kulabo abawufanele esikhundleni sothando oluchithwa kubantu abangenacala. Athi uSathane ungenzeni nanombani umusa, lo kwenza isilimo udlala ngawo. Athi uba uthe responsibility yakho, hayibo ayikho leyo nto ayikho. Asikho isidingo sokuthi uyomnakekela, uthando esanda kwenzana umndeni wakho uzomnakekela, ngeke kanjalo. Uthi uyambona uhleli yedwa gogo wabantu, uyagula, unesikhathi uhlela wenza ilutho, uhlalela ukuyibukela ifoni yakho, izwi kaNkulunkulu lifike kuwena ukushaya unembeza,
ukuthi awuhambe umhambisele noma iparish ekseni. Athi usathane cha, asikho isidingo salokho. And manje beliqhuba ihlala kuwena leyo nto leyo. That is when you are busy keeping imiyalelo kaSathane. Ugcina umyalelo wesi-4 waSathane ungazi, unganakile. Number 5, uSathane umelela ukuziphindiselela kunokunikezela ngesinye isihlathi. Sithini sithi? Athi umuntu wangithinta nje mina. Ngale kwakhololo khona indoda. Mina nje ngusibani bani, hawu mina ngeke ngiyinsizwa ziphelele, ngeke ngize ngidlala umuntu. Athi Sathane ziphindiselela ukwenza isilimo ukujwayela kamshaye. Mase sudiniwe wakhukhumala wangaka, yazi ukuthi ungamshaya ngesaqwaqule kumuntu kanti usequle kokugcina useyafa sekuphuma umphefumulo. Usumbulali. Automatically usubreakile umyalelo kaNkulunkulu uthi ungabulali. Kodwa usugcinile waSathane ethi ziphindiselele. Ukuthi ngoba naka akakhokhela ngemali yakho then nawe ungamkhokheli. Bantu baNkulunkulu kumele si-understand ukuthi ayikona yonke into enziwa abantu kuwena nawe kumele wenze the same thing. Ukuthi abantu bakuchitha kabi, bakuxhaphaza, bakuxhephiza, bakhuluma kabi ngawe, that doesn't mean you should do the same thing nakubona. Uthi Jehova umdali wezulu nomhlaba ungabuyiseli okubi ngokubi. Athi umholethu uJesu Kristu umnikeze esinye isihlathi. Because uNkulunkulu ufuna sihlale sila ebukhoneni bakhe singaphansi, singaliwe siphakama because uSathane uyena into nepride ufuna ukuhleze lapha. Bese sithi Jehova athi abayiphakamisayo bawuthotshisa. Athi uNkulunkulu uthatha ngasemnyango ambeke emsamo, athatha usemsamo ambeke emnyango. So wena hlezi uzibeka kwiposition la khona uzoba mncane and uNkulunkulu yena uzokuphakamisa, yena uzokukhulisa, not wena, not ucabanga kwakho, not ukufisa kwakho, not ukubona kwakho. So uyawugcina umyalelo wesi-5 uma usayiphindiselela, uma usakholela ku-revenge ukuthi nje begwaze nje ingane yami nje uzobathola. Njobe ngibulalele wonke umndeni wami ngizobathola. Udlwengula ingane yami ngibuyela kuyena. uNkulunkulu unomusa. Mekwazi ukubekezela thina why sihluleke kanti? Esibekezelela kangaka iminyaka, sona kangaka emhlabeni. Why thina sihluleke ukwenza nje lokho okuncane? Asiyaleza ukuthi sikwenze. The very bit. Kuyacaca ukuthi uNkulunkulu akekho ngempela kubantu. Awukho umoya kaNkulunkulu kubantu, kodwa kukhona umoya waSathane. Because abantu abaningi bayigcina imiyalelo yaSathane. Number 6. uSathane umele ukusiza abazisizayo kunokusiza bonke abadinga usizo bengazisiza kanjani. And abantu bayisho kakhulu lento athi uNkulunkulu usizo esizayo. Asingene ufaka uNkulunkulu kuyona yonke lento. uSathane usuke esho lawo magama. Siza wonke umuntu odinga usizo uma unalo. Not ukuthi uNkulunkulu usizo esiza yena kanti akasuka umngane hayi udla. Yena akakwenzi ngani kanti uyabona ukuthi nathi siyazama siyaphanda yena uhlaleleni engakwenzi. The fact that usethenje ulambile mele kube nothashi kuwena. Mele kube na something ezokwenza ukuthi unyakaziseke and do something. Ngoba sekufinyelele kuwena and uNkulunkulu ubemthumele kuwena. I promise you that. Bese uthatha ngokuthi hayibo ngeke phela. uSathane uzoshola onke lawo magama engqondweni yakho. Ethi usizo esizayo. And that is what is happening kubantu njengamanje. uSathane uthi usizo uthi uNkulunkulu athi uSathane endlebeni zakho umuntu usizo uNkulunkulu usizo esizayo. Abese ethi suku umhambe ufuna umsebenzi. Suku umhambe uphanda, suku umhambe wenza ukuthi engabe udedela uNkulunkulu kube yena okuhlelela yonke into. Engabe udedela uNkulunkulu kube yena okuhlelela ikusasa lakho. Engabe udedela uNkulunkulu kube uyena okusizayo kuyona yonke into. Because wena udinga ukuthi ukudedela uNkulunkulu nje kuphela. Kunesisho sithi yonke into makuyakho ize ifikela kuwena. And kunjalo ngempela. If umsebenzi wakho ungakufica ngisho uyihlalele ekhaya. Ubone nje ku-internet uthi uya browser lapha ya ku LinkedIn. Uklikhe la kune qualification khona yakho noma la kuno matric khona wakho. Noma la kufinyelela khona la ungakwazi ufinyelela khona update wakho or whatsoever. Uthi uyaklikha khona kuvele kwenzeke. Kuvele kwenzeke uapplyeke ebese uyabizwa. Because beko wakho.
Kodwa usathane uzothi usizoyisiza uyohamba uyoma iqueue lapha. La nomuntu ushiswe ilanga. Uzukhala ucomplain uthi kanti uNkulunkulu unjani. Because esathane esewashilo wonke lo magama mase sengasenzeki. Uphinda inflict engqondweni yakho ukuthi ugxeke the same God. Lo bekade etheni dedela mina ngenze konke. Ngoba mina ngikulethela konke ngesikhathi esifanele. Wena ufuna yonke into manje, ufuna ukubona manje, ufuna manje umsebenzi, ufuna yonke into manje. Thola ukuthi kini niba u10 and ba u7 abasebenzayo. Akaze kushode ngisho isinkwa la egcikeni. Kodwa ngenxa ukuthi wena uziphakamisa kakhulu ufuna yonke into uyifuna manje. Awusuwele lutho, ifridge lakini ligcwele lingaka, kodwa khona into oyifunayo. Engabe ulinda uJehova ukuthi akuvulele zonke izindlela yonke iminyango yakho. Bantwana uNkulunkulu umyalelo wesithi uyagcina kakhulu lapha emhlabeni. Abantu benganakeli, bengaboni. That is why sithi abantu sihlala nabo kangaka. Because I'm 100% sure ukuthi bakhona abayigcina yonke lemiyalelo esithi. Bese sithi wow my child, well done. Sihlale nawe kamnandi kanjani. Number 7. Usathane umele ukuthi umuntu ufana nesilwane. Futhi lezi ezinezinyawo ezine zingcono kunomuntu ngoba ukuba umphefumulo kumuntu kumenza abe isilwane esiyingozi kakhulu ukudlula izilwane uqobo lwazo. I'm sure abantu abaningi sebeyakuzwa konke, sebeyakuzwa lokho isikhathi esiningi ithiwa umuntu ave isilwane. Yo even pha ukuthi nokuthi. It's just a body esuke isetshenziswa ngaleso sikhathi. But deep within akayona leyo nto leyo. Kubuwe nje especially when it comes to rapist or ama criminals ababulali, so ukuthi umuntu unedumbe ezu50 phansi. Kodwa uthi mawukhuluma naye uvela ungaboni nje ubulali. Uvela ungamboni nje umdlwenguli, ungamboni nje umgwazi engakwazi umuntu amxhifize aze afe. Because umuntu akasisona isilwane. Umphefumulo awusona isilwane. But kusuke kunesilwane vele siyidimoni esingene kuyena samsebenzisa ngaleso sikhathi. Sathi idlwengule lengane noma ingana 2 months. I'm sure siyakhumbula what's this thing? There's this movie eseke nje yaduma kakhulu. I think ikudala mhlawumbe 10 years from now or more than 10 years or 20 years. What is this? Oh yes, thank you. uThomas. Yakhumbula leya movie leyana mawukuthi khona osekuwayibuka. Leya ndoda leya efike iphonse iorange. Iphonse emgaqweni. Whoever is going to grab that orange wayishintsha iform. And I remember nje leya Thomas leya ndoda iyayisabeka futhi leya ndoda umzimba umehlasimula mangicabanga ngaleyo. So yayithi mayingena, I remember there's a scenario la khona uThomas wangena emzini thizeni. Ubaba wafika wathatha ijuice, wafika wenza ijuice, wafika wayibeka etafuleni, wase waphuma wahamba etoilet. uThomas wangena wafaka something kwijuice yakhe. Wathi ebuya ubaba wayiphuza ijuice. Kanti uyiphuza nje uma wengane, umshiye nengane la endlini. Ingane esaqhwa ngisho napkeni. Wavela washintsha iform same time, waqonda enganeni. Wayidlwengula ingane. So kunsuke kunomoya thizeni oyidimoni osebenzisa igumbi lakhe ukuthi njeka manje sebenzisa umphambili wakho ukuthi wenze lento. Khona ezokwenza ukubi ngomzimba wakhe. Athi futhi umuntu into masiseyenzile athi mina kanjani angizange ngize ngiyenze lento. Athuke because usuke engazi yena from isoul yakhe or ispirit sakhe, but kusuke kuleyo moya kade umsebenzisa ngaleso sikhathi. Nomunye esesemdubulile uma wakhe esembona seleli phansi, aqale phansi akhale futhi awumavuka kwenze ngenzeni, you know? Because kusuke ngayena. So usathana uzothi uyisilwane wena. Uyisilwane kanti cha. Akasisona. Sizolahlekelwa into ekhona. Ngento engekho kanti bekumoya kade umsebenzisa ngaleso sikhathi. It's a pity ukuthi abantu bayavuma ngemizimba yabo. It's a pity ukuthi abantu balula ngemizimba yabo. It's a pity ukuthi abantu abazi ukuthi kumele bazinqobele izinto, kumele bazigweme futhi. Number 8. Usathane umele zonke izono ngoba zonke zanelisa umuntu emzimbeni, kwimizwa nasengqondweni. Yonke into ebizwa ngesono emhlabeni ikaSathane. Ne?
yonke into ebizwa ngesono ekaSathane. Ngiyakubala ukukhonza izithombe, ukuba nabanye uNkulunkulu. Khonza izithombe wena, khonza oBhali, ukhonza oDiwali, zonke lezi zinto lezi, ukhonza omunye uNkulunkulu, awukhonza odala ilizwe nomhlaba. Ngiyakubala konke ukuzikhothamela wena ngoba kuyisono. Ngiyakubala nakho. Ngiyakubala ukuphatha ngezigama likaJehova. Abantu baze benza ama-profile azibize ngokuthi uJesu. Ngiyakubala kuyisono lokho. Ngiyakubala ungalikhumbula usuku leSabatha ngoba likaJehova usiyalezile kumsemyalelo 10. Kuyisono nalokho ukuthi wena makusuku lenkosi ubhizi nezinto zakho. Ngiyakubala futhi ukuweba, ukuntshontsha. Ngiyakubala ukubulala, ngiyakubala ukuphinga. Ngiyakubala ungahloniphi ngoba uJehova uthi uhloniphe ihloni nonyoko izinsuku zakho zandezweni. Ngiyakubala ukufisa indlu yamakhelwane yakho. Ngiyakubala ukufakaza amanga ngomakhelwane wakho. Ngiyakubala ukuphuza, ngiyakubala ukubhema, ngiyakubala ukufeba. Ngiyakubala umona, ngiyakubala ukuthakatha. Ngiyakubala konke okubi, ukuxokozela, ukuthukuthela. Ngiyazibala zonke lezi zinto because they represent uSathane. Urepresenta zonke izono. Zonke lezi zinto athi uNkulunkulu abenza kunje abasoze bawubona umbuso wezulu, abasoze bangena ekhaya ezulwini. So ngizibala zonke lezi zinto. Ziyizono ezikaSathane. So mawuzenza ungokwaSathane. Mawuzenza ugcina imiyalelo yaSathane. Mawuphuza ugcina imiyalelo yaSathane. Mawubhema ugcina imiyalelo yaSathane. Mawunomona ugcina umyalelo waSathane. Mawunenhliziyo embi wena ugcina umyalelo kaSathane. Mawungenawo umusa ugcina umyalelo waSathane. Like it or not, that's the hard truth. Kunjalo nje. Take it or leave it. Uzozibonela wena kusasa. Ebese umyalelo ogcina wesi9, uSathane usebe umngane omkhulu wamabandla futhi ayamukweleda ngalokho. uSathane uhlele emabandleni. Ufudumele futhi kamnandi kanjani. And futhi abantu balisebenzisa igama lakhe. Hawu, akanamandla simthobisile akanamandla. Athi uyabuka lo, uluke nge5 ekhanda. Ufaka into yami ekhanda lakhe. Avele uSathane amhleka athi, "No, shame. You're my child. Shame, man. Oh. Usebe umngane wamabandla kakhulu and wabophile uhleli nawo kamnandi kanjani. Uyambuka umfundisi ukuthi okay lo vele wenza into yami. Uma umfundisi vele nje unesoka lakho neshende lakhe because umfundisi mefastile, uma umfundisi uya kwishende lakhe ngeke azalambe naze benendlala okay ngowami. Ibishop lu1 abala uSathane abala okay naba bami. I remember nje there's once a testimony yenye iSathanist engixoxela ithi seke bamthatha emkhathini bamtshengisa ibandla thizeni bambonisa bathi buka. Wabuza uthi kwenzakalani la? Bambonisa nje a certain church. Bathi lo nalo babakhombela bonke bathi bangabethu. Uthi wathuka woma wathi ha, because it was a church ayelazi. Abantu ayebazi futhi. Wathuka wathi umuntu engimthembe kangaka. Hawu lo muntu ngithi uyakholwa. Hawu umfundisi ukuthi hawu sibani. Because wabamba nje isono. Azi ukuthi usubamba isitha, usubamba uSathane, usubambile umyalelo wesi8. Ugcina futhi. So bantwana bakaNkulunkulu ngalomyalezo nje omncane ngithanda ukuthi sicaciseleke ukuthi if ngokugcina umyalelo kaNkulunkulu ungegcina imiyalelo 10 because ngiyibalile nayo. Ngikathi ngibala zonke izona bengibala imiyalelo 10. Exodus 20. If ungayigcina yaNkulunkulu showcase ugcina yaSathane. So zibukeke kuyo yonke lemiyalelo 9. Makhona osawugcina ngoba usaphila. Kusanethemba elihle ithemba ngempilo yakho. Ngoba usangenza kangcono kunayizolo. Usangenza kangcono kunakuthanda. Yes, usuyigcinile imiyalelo yaSathane, usuyitikile. Wangayithiba. Go back. Yes, uyigcinile imiyalelo yaSathane wathi umuntu usizwe isizayo. Usuyigcinile wayiphindiselela. Usuyigcinile wamele ukuphila, wajabulela impilo kuphela, wanganaka ukwazi kamoya. Usuyigcinile waba umngane waSathane. Usuyigcinile wabamba isono, wasibambisisa ngoba simnandi. And simnandi shem. Kodwa akujiki ukuthi siyisono, sisayiso namhlanje siyohlezi futhi siyisono, siyohlezi singesaSathane. Usushilo nawe uthi wazwa isilwane sibanibani. Kanti ubaba nje olungile bengenomoya nkosombubi ngaleso sikhathi. Usukwenzile konke lokho, wayiphila impilo yamanga, wayiphila impilo yenkohliso, wayiphila impilo engamthabisi umdalo wezwe nomhlaba. Kodwa naye imiyalelo simbula izinqa njengamanje uSathane. Simbula ingubo. Uzibheke ukuthi wena ula noma usemiyalelweni kaNkulunkulu. Kodwa usangabuyela emuva. Usangayenza intando kaNkulunkulu.
usangekwenza ukuthandeka enkosini, usangayigcina kaNkulunkulu ngokuthi uyishiyele kaSathane bese uya kuyaJehova. So nje umyalezo omncane lo uNkulunkulu esithanda ukuthi sibe nawo namhlanje. Inkosi nje ibe nani enibusise kakhulu. Engakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amanye ama-video akhona at TikTok, Facebook and Instagram. Lo uLihlithemba Mzobe. Inkosi ibe nani enibusise. Amen.